ngabona nami sengiqala ukumdinga. Ungaphumi liphinde lishone ngingazange ngambona kungihlula ukulinda. Nesiqiniseko uma iqhamuko yami yayigida ngingevinjwe bani namoya ukumbona ngiphuma nomalina. Ngisho koqhuma nhlavane ezinye zakufeketha mengakhona ongaqoma ukumthatha wami sengamkhetha. Ngicela ukukhuluma. Khuluma! Ngicela ukukhuluma. Khuluma! Khulelani nibambe ibhande ukuze kufase isibili esiqegayo kwabesifazane. Izandla zodadewethu igcwele amadosha amadoda bawabamba ngey'ngane ngiyakhuluma. Khuluma! Ngale yabhu zabafana engena mgogodla. Sizani nibajoyinele imarathoni noma ama-Olympics. Mhlawumbe bengawina ngoba ave bekwazi ukubalekela ukwenza ngiyakhuluma. Khuluma! Mina bebengibiza ngobhuti Madlisa nemali ngingenankinga bengiyikhipha. Inkwari bengingayiplani futhi bengingakhompromise kumalume noma sengiluma ngingakhompromise kodwa manje ngiyakhala ngoba ngiyagula kube ngangazi. Awe ma usikobodwa bayimosha beqeda impilo yami ngangithi ngiyazi ngizenza isasi kanti angazi ukuthi abadala baqinisile mabethi ngisadinga ulwazi. Bebengibiza unolwazi bethi usolwazi ngoba bebazi bengihamba amaklabhu jive ngengoma zinazo mase ngidakiwe. Ayungilalele kahle lapho khona ngithi ingawe lento ngoba siyikusasa nethemba kulelizwe lobabamkhulu ngakho kasibhukuleni sishintshe izenzo nendlela esicabanga ngayo ngoba lisekhona ithemba masikhona singakhona ukwenza ngakhona sekucasha ngamakhono sephambili ngokukhona khona la khumbulani ngithe basuke bagxika isithombe bakabheka nalapho besibona khona ngiyabona mhlawumbe igxikane embewa bazange babuka nalapho betshale khona kwanamhlanje kunjenjenjena ngoba siyinzalo yamanga abathiselo neqiniso. Kulabangala bathambekele kufihlizaneni babe zicucu balikhohlinya igama lenkosi babe sebemnandini bakhuluma amagama engisalo ngigole ngadingi sakho laze ngenza nje I think that we should prepare all abantu basane kubamba becela cebe ngiyacela plus yabuka 94 nomsithosi nguwe noma isingithoje yaso leli siyami ngayishele yangigaba ngencenga waya yafuna safa yakahamba